Sanibonani bafowethu, Shamas uNdongo Mwelasi umkhwanazi kwale Nkosi Ndonga kaMwelasi. Bafowethu sisendaweni mayisesipha Sohlange sisendaweni yaseNanda uHlange. Sihlangene ngokubi kakhulu mayelana nodaba lama sister. Usasemncane kakhulu nosisi. Kodwa it's all about idakamizwa. But ngizomthatha ngimbe ukuthi ahlahle vele what's going on. Siswami yaphela. ngiyaphila. Ungakhali mfethu. Yabo. So kusase ilakhulu but I promise ukuthi uzosizakala ne uba igama Usiphindile uba isibongo wami uzokwazi ukukhuluma noma usisi wakho uzokukhuluma ngizokwazi ukukhuluma. Okay ngicela usele voice ngadina. Okay my sister bakwena igama ba ne related kanjani Siswami zalwa umama oyedwa kodwa azizalwa baba ahlukene. oba bahlukene. Okay sisengiyangiyane. So udaba lithini mfethu kwenzakalani because ngizwe istory engafani and nawe ngithe ngikhuluma nawe eceleni wakhuluma ngokunye animind camera. Okay so udaba ahlahlelo mayelana nalo mfethu usisi yiphi le ndawo kade kuyona yokujabula emenza ukuthi egcine seshawa ngalendlela. Empeleni nje engakusho bengazi lutho ngalento ngoba nje ngibuyile ngimshiye endlini. Uthe ngimbuza ngathi ngimbona njengathi uyaphithizela nje khona into ayenzayo. Ngambuza ukuthi mina unendlela yini? Wathi cha. Ngase ngasho ukuthi okay hayi ngoba awunayo indlela ke. Mina ngiyaphuma. Angani ukuthi beyephi ngoba sebuye senje. Siswami. Uthi bekama? Siphindile. Unanegazi sisi. Kwenzakalani? Ngicela usilandise mfethu. Laphayana sifike sabhemiya. Ihabhu ezini. Habhu. Okay. Yebo. Sabhemiya apha laphayana. Benibhema ihabhu nebhema noba? Sibhema nabangani bami nalaba abanye abangani bami labahlala ezansi. Nabanye abafana nomfana wendoda kamngani wami uNosipho. Sahle ne-boyfriend kamngani wakho? Yebo. Okay. So manje besiphuza nayo sibhema nabo. Manje uyabhema? Ish. Unangathi siswami? Ina 15. 15 obhemayo mfethu. Ubhemiswa yini siswami ngicela nje? Yini oyibhemayo ubhema ukhwayo, ubhema ihabhu, ubhema insango? Cha ngibhema ihabhu yodwa. Ubhema ihabhu kuphela? Yebo. So ifaka insango wona? Ngazi ifakwe ngotela msungibhema ngoba ngibona abangani. Okay, ezinye zezinto sesingishathu uyazenza. Iy'nqumo zisuke nekhanda lakhe emqondweni wakho. Ungathathi iy'nqumo ethathiswa abangani. Yabo. Yikakho izicelo sezikhona ekuthenini neba ney'ngxabano nilonke. Ayithi nisuke nilonke nijabule. At the same time buka ukuthi awukho right wena. But labo bantu babiza ngabangani. Okay, so kwenzakalile. Sesiqeda ukubhema-ke. Mina kushuthi manje ngilawule yapha. Ngihamba ngifica indidakhe imile lapha ekhoneni. Ngaya-ke mina. If uya wena ubizwa yiyona noma uyayiyona? Mina ngiyelile. Yebo. Ngaya kuyona-ke ake kwenzeka ukwenzakalile. Noma abangani bami bangibona. Ngibona bethi ngijwa ngibathwela bangishaya. Manje bebekushaya bakuhlanganyela noma? Yebo bangihlanyela bobo-2. UNosipho emihle bangihlanyela bobo-2. Hawu. Kuyaxaka yazi. Okay, so bakwena sisiwami. Isiphi isizathu esikwenza ukuthi uzothi uzuyiyena endodeni yomuntu? Umncane yangaka futhi. Yabo nje kade sengishini bengilawula yapha. Sure. Khona olunye uphuzo oludaka mhlawumbe owaliphuza noma emi-drug wise? Cha. Ihabhu kuphela nje. Yeah. Sure. Okay sisiwami. Umuntu obhema uvele noma? Hayi bengayazi-ke into ukuthi uyabhema bengihlale ngizwa nabantu bengitshena ukuthi hayi utholakala ey'ndaweni la ekubhenywa khona amahabhu. Kodwa ngoba eseyishelo kanje ngiyamangala ukuthi kanti labantu ade besuke bengitshena lento lekusuke kuyiqiniso. Okay, so nixhumana kanjani ngixolele ngine-flow. Okay, so nixhumana kanjani-ke la usisi? So udaba leni if mhlawumbe niyolireport e-police station kuba kanjani? Police station bathe mncane kakhulu. Ayikho into abazoyenza ngayo ngoba nokubhema lokhu beku akufanele ngabe uyabhema kusamncane kabi. Uthi ngabhema lezi zinto zamahabhu.
kodwa futhi angibasoli, angibablame ngalokho. Angisho ukuthi ngiyabavula, kodwa incane kakhulu umuntu 15 years ukuthi engahlala nabafana ejoli ebhema iy'dakamizwa. Okuncane size kusamele ukuthi ufunde. Angisho ukuthi ngiyakucindezela, cha, sizohamba manje siyebona amenzi bobubi. Kodwa sisi wami, cela uqhubeke kwasekwenzakalani emaphoyiseni. Basitshele lokho nje ukuthi nabona ngeke bengene le ndaba because maybe beyingena nawe uzobona enkingeni. Ngoba phela nawe ubhemile naye futhi usenje. Okay, nihlala noma ekhaya? Niyalamana ngithi wena mdala. Yebo, mina ngimdala. Nihlala noma ekhaya? Sihlala soyi-2 because uma nobaba bahlala e-Avoca. Oh, bahlala e-Avoca uma nobaba. Sihlala la emakotishini nje la ngezansi ngoba sisondezela isikole. Oh, okay. Nifunda usafunda? Yebo, ngiyafunda. Ufunda yiphi? Ngifunda eNkosinathi. Oh, iseNkosinathi. Usisi uyafunda? Yebo, uyafunda. Ufunda sisi? Ufuna imbuzana. Oh, nihlukene ngokwey'kole. Ngiyabona nami ukuthi ukuthi iyona le hub adimisayo, ingakho nje nasesikoleni ingasahambi kahle. Kusho ukuthi iyona le hub yakhe ayibhemayo. Kwenza upheba sisi? Into grade 10. Grade 10. Okay. No, akunankinga sisi wami. So why ungamhloniphi usisi wakho, usisi wakho omdala? Ngase ngimuze eminingi but why ungamhloniphi usisi omdala? Because phela ecelo lakho konke nami akumele ukuthi ngivuswe ngey'ntatha ngizoxazulula into engenasicoco nento yababomu. So why uhlule ukuthi uhloniphe usisi wakho? Uma ubuka lento oyenzile ubungayideserve idiscipline yona. Ngiyideserve. So mina mhlampe ukungivusa kuwe, okay, I'm sorry mawuthi ngikhuluma ngakodwa konke sengikwenza ukugculisa wena sisi, yabo. Okunye nokunye bengiyize ngingene le nto because ecelo lakho konke angikho ey'khathini zabo zobumnandi ukuthi bahlela kanjani, angingeni kuyo yonke lento. So ingakho ngisho ukuthi kukho konke okuwusizo olutholayo sisi wami njengamanje ubonge nosisi wakho. Uthi welcome wami. Uphindile. Oh, uyena uphindile. Yini uphindile nosiphindile? Oh, phindile nosiphindile. Alright, so manje sisesangweni lomuzi wabantu. Sizongena ngaphakathi, imoto siyishiye ngaphezulu. Sikwazi ukuthi sixhumane nabenzi bokubi. So bahlala noma ekhaya? Bona noma mina. Bona. Bona bahlala noma wabo. Noma wabo. Yebo. Oh. Alright. Lusihole sisi. Noma sihamba khona la. Ngayikhona lezathi. Okay. Sisi wami. Mengahle ngithi ngiyabuza nje la. Lento le yeyinsolo zokuthi ubone ukuthi ubhema amahabhu nani. Kuqaleni ngokuthi ukunothise lokho. Bengimnothisa ngoba bengeke ngithi mengimtshela ukuthi into akayenze engayenzi, engikhulumela into engazazi, engitshela ukuthi mina phela ngimzali. Bengeke engayiqa nje izinto zakhe wayengeve right, engilalela. Hayi kunene nje ngabongezwa ukuthi abantu ubhema ihabhu akusho ukuthi bayiveza ukuthi uyayibhema ngempela ihabhu. Ngoba esenza izinto engazazi, engasangilaleli mithi ngamtshela ethi angimzali, angingena Okay, so ukuba rude kangaka sisi suka. Suka ngathi ngisemqalibeni. Ish. Okay. Usingazisola ukuthi indaba Ngikhona la. Okay. Ukuthi ningithembise into yodwa. Ayikho into yodlame ezoba khona, yonke into siyilungisa ngokomthetho. Guys, kulethi kakhulu sisendaweni yasohlanga isikhathi njengamanje 12:02 intatha ebusuku, ingane ayilele. Usisi uhluphekile njengamanje. Inkinga ingane encane. Manje noma ngicela usisi. Sorry. Cela uvele kancane. Cela uvele. Ngicela nivele kancane. Alvele. Sanibona. Yebo. Kunjani? Siyaphila. Yalazi Social media. ujwayele ukubona social media. Umkhwanazi okhuluma naye ufisa ukuthi. Ngicela nje ithuba lenu
kancane. Cela nje sibe ngapha. Cameraman ngicela usondele mfethu. Ney'nsizwa lezi nihamba ngisemuva. Cela ungaze usilime seduzane nekhamera la. Niyaphila bafethu? Kuba igama. Alright, so kunodaba okumele ukuthi silungise la. And niyazi ukuthi sibekwa yini la kithi. Siyazi. Alright. Cameraman, ngicela usebenzise space mfethu. Usondele ngala kancane. Bafethu, kuningi okwenzakalayo. Cela ningilandise mayelana nani. Niyamazi usisi. Usondele sisi omncane. Ngifuna ukuthi bekuphinde kahle. Niyamazi usisi? Yebo, siyamazi. Umazi kanjani? Umngani wakho. And then ume nje kumayelana nani. Into enzekile laphana, umngani wami njengomngani wami ngimbizile. Ngathi asimhlophe mihaphi kwenye indawo. Wavuma right fine. Mesamba yena mesifika. Okay, let's uba igama. Nosipho. Uba igama sisi. Emihle. Nosipho no-Emihle. Ngiyaqhubeka. Mesifika laphana, Baba abadala leka. yebo, Baba abadala. uma akekho. Usebenza net shift. Ingakho nizenzela nje. So njengoba ku-12, 12:06 kwenzakalani? Ngingena manje nalezi. Nesikhathi esiningi. Okay, so siswami, cela uqhubeke nodaba. Okay. Mesifika yena, sifika kahle vele. Nalabafana basibizile bayasamukela. Bebesamukela yena ngoba yena Labo bafana abaphi? Abaphi abafana? abalapha ezansi emgaqweni bani. Isemgaqweni ngayo. Yebo. Okay, aqhubeka. Mesifika Nihlanganisana nabo nini? yebo, Nihlanganisana. vele bese like kwabangani bendoda yami. Oh, kahle kahle abantu ebenikubona abangani bendoda yakho. Yebo. Okusho ukuthi wena umuntu oqomile lapha. Yebo. Okay. Yena Uyamazi usisi? Umazi. Uyamazi? Ayi nami ngiqala nokumbona. Okay. Alright. Aqhubeka. Okay, mesifika ngiyafika batshengisa bothu lapha. Ngiyabatshengisa ukuthi ayinayi indoda yami sibizile. Okay, kube right. Kubhenywe hapo, kubhenywe hapo. Kuthi yena mase bhemi hapo, usehamba manje, useqala manje wenza ama-options ukuthi akhulume nendoda yami. Ngikhona ngibukele. Kube kuyimina engithena akafike, kube kuyimina engifike naye la. After that hayi nginganginaki lokho ne. Okay, qhutshele bhenye kube mnandi. Ngiphume mina ngididise shothi ngokuthini ngiyaphuma mina ngiyochama. Yena wasala yona waya kwenye room nendoda yami ngivele sebedakwe hapha. Sure. Wasala yena wahamba ngasizwa nangu usisi wami. Mefu usisi wami uthi hayibo uphi umngane wakho lesifike naye. Siyampeya akekho. Shothi yena ahlale lapha kuyandla. Uyaphuma phela umfana akaqhubile. Okay, if behlele endlini, bahlele endlini ngaba yendoda yakho. Indlu leya eyakubo nayo. Eyakubo kwindoda yami kubo. Oh, uhlala ekhaya. Okay, aqhubeka. Ayike uphuma umfana agqokile ugqoke itrunk. Ugele Ngikepha lezo sikhathi. lapho thina siphakathi endlini. Uphuma yena ekamereni. Uphuma ugqoke itrunk. Ngiyacotha lo muntu lo mina ngimshiya ubegqoke impahla. Ngiyabusa egqoke itrunk. Kwenzakalani umngane wami ngisamboni. Tenzakayo siyambheka siyambuza umfana yamphika. Siyambuza umfana yamphika. Ngacela senginyanya mina. Sengiyasola nami uthi hayibo akukwazi phela ukuthini umngane wami kade ngibashiyela bothu ngithathe behleli bothu. Ngiyafika ugeli umbozile ingubo la emabeleni. Ingubo iqinisela. Ngiyaqala lapho ngiyaqathela ukuthi hayibo kwenzakalani manje. Ngiyayibuza ngiyiphendula yini eyenzakalayo. Kenzayileke ngamkhiphela ngaphandle ugeli ngathi ngifuna umshayela egethini labantu. Samkhiphela samshaya. Okay. Ukuthi lento ayenzayenziwe. Ukuthi ngiyamema ngiyam-invite yena usezongenzela ubuxoki phambi kwabantu. Okay. Alright sis, ngiyakuzwa. Ngamanye amazwi kahle kahle usisi ngimshayela umfana. Ngoba nawe bungekuthanda abafethu bakho, ubiza intombi yakho. Ubungekuthanda abafethu bakho bekwenzela kanjani. Bengeke. And futhi mina ngimshaya kancane. Okay, so my sister, uthoba igama Emihle. wena Emihle ngabelakhe side and then i-relationship ekaba indoda ekaba. Indoda yachomo. Okay, and then uchobo ucabana noma. Ucabana nochomo. So wena lapho ke ungena kanjani lapho? Ngiyangena phela sifa sonke la ngiyangena ngeke ngimnyeke lesifebe lesijona ukutshela indoda yomngane wami
ngeke nje ngibukele ngithule nje Thina la isinquma uzosithulela indoda angiyona yakho uzosithulela wena ubungamele Thina ubele indoda isinqumo thina saphuma naso la ukuthi asidle indoda elwelayo wena akuyona asidle indoda yomngane lo wethu usumshayile wena asidle indoda yomngane wethu ngoba naye amadoda akaswali ubungashayi ngani indoda yakho wena besingashayi ngani indoda yami Iyona. yena ngithi njengomngane angithi bezoyeka yena angithi bezoyeka Bezoyeka na bethanda. bekumele yena ayifethe ikhona-ke sisi yabo nje ikhuluma ikhona yini wena ikhona? uzothulela wena uzowenzani ngokuze manje ngoba ngasoqela wena nishaya kancane We. wena. Shaya La kancane. ngaqala ukuba nenkinga kanje. Ibheda lana inkinga zabantu besifazane. La ngizoxazulula mina egcinwa konke futhi angifuna ubazi ukuthi sengingene ngekhala izinkingeni zenu. Into engifuna mina ukuthi kube nokuthula kanye nokubambisana futhi. Yabo wena Bese kuba nejustice for lengane nilimazini. Niyabona ukuthi injani esweni? justice Niyabona ukuthi injani esweni akaye ngane? ukusenzisa nje lo Niyabona ukuthi uyiqwebhe ingane ngasamthing simshaya nje ngeimpama ezimbalwa nje kwazona lezi benimshayelana Waphansi. benimshayelana yena wasethela namadoda Mina ngizothatha indaba yakho ebisifebe mina ngizothatha sorry imake siswami ubaba wena ubaba Asenze ayibona nanje. sifetshane Ah, eh. bezogibela Lalela ekhanda mfethu. angigibelile Lalela manje kukhona wonke lala makhamera Lalela. bona bonke labo Lalela. hayibo kahle wena nginyanyisa Yabona manje uzocasula mina. Hawu. Uzocasula mina ekutshela. Uzocasula mina nje kuphela manje. Into ezolandela ukuthi ngizoyala lezi insizwe marinate ngayo. ngishawelana I-attitude yakho mfethu. Yona ndlela okwazi ukuthi ungaphendula ngayo ingane nilimazini. cha Ingane yena lo akenza ukubuqili nokubusa angoba yena Akubona and futhi ubuqili. kushaye Ukuthi kancane indoda yakho wena. ishayela amadoda abantu. Wafuna Okay, amadoda balaki. abantu. Ngicela Wafuna ukubuza. nawe namadoda ufuna abantu. indoda yasiswakho indaba ayilelanga ngaka wena Wena yini Indaba ubufuna wena ithathe wena ubufuna ivalele wena ekamereni ibufuna wena ivalele wena yini Ubawe ekamereni nobona abantu Usiswakhe. usiswakhe Okay, usisoflana Usiswakhe. kunendaba zengane Okay. uhlangana kunendaba Yena zengane uhlanganaphi? uhlangana kunendaba zengane kwayini indaba zengane ukuthi indoda yakho ayifuni wena ayifuni ukushelile ayifuna kunjena ungangiyanisa Emil. Mfethu, kahle kahle ngokusemqoka awungeni bese unenkinga. uyangena Awungeni kule nkinga. uyangena Akangeni sisi. uyangena Akangeni, Sengisho ukuthi uyangena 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 Ngoba ngenanga Uyangena. ngoba ungenanga amadoda Alright. abantu nawe. Ngicela ukubuza something siswami sesithembe ukuxoxa nawe but lokho abakushoyo kuyiqiniso ngithi. Yebo kuyiqiniso. vele Sinenkingi sinengingile eceleni uzothula isishathu ngoba sothele yona nifundisa Uthi usemshayele shuthi kuba besingamshayi shuthi bezophika. Cha, akaze Shoot. sidlala ngithi. Nangu Shoot. yasho Mina siswa into ukuthi esengiyishoyo, uphuma into wakhe esengicela ngaphansi. Into esengiyisho mina la iyodwa. Siswami, ayithi niyafunda. yebo siyafunda Ufunda Protect. ufunda eProoktown, ufunda mbozana nifunda esikoleni esisodwa. Bese bhaqana khona ubhacana noba ingoba wena ohlalazi ukuthi pretty lilodwa yabo ukuba yekho emehlo ngabe ngibhonyile mina ngabe ngibhonyile nje wena awigashi nje nangu Shuthi angifuna isitiki ngesibona. wena uzothatha lo mina ngithathe wena Yabona manje. Lalela. Anginqindi sixabana, mina, sis, anginqindi. sixabana, Sangathula manje yazi asesivuli stage amena Usesivuli uzothula wena uzongithulela into engiqakayo lo ukuthi usiswakhe omdala ungenaphi la endabeni nathi sesixakayo ungana ungenaphi ungenaphi ungena ukuthini kade sihambe naye ngithi kade Naye ungena ekutheni manje usiswakhana bonke ngokuthi ohlale nabo akanabo ngenza ukuthi ahlale nabo usuzola ngoba manje sekhona usiswakubuka lengane engwane usuzola manje ayikahle wena ayikahle wena senze inkinga la ibolile unginyanyise hayibo nasisifebe senjalo kunamagama amakhulu siwakhuluma manje. engakhuluma ingoba uyanginyanyisa uyanginyanyisa kunendoda yakho kudala Ngicela ukubuza, Msindwa,
Umsini. My sister mfethu. Cela ukubuza mfethu. Usondelela kancane. Niqale nini ukuzwana? Kade saqala yabo nje mhlawumbe uDisemba. Nje sokulukuzana sokuMarch manje. April. April. Ngidiniwe. Ngizowenza nini? Yabona nokuthi Ay. uyashaya mnyaka ngisayi. Ngibambe Thomi ngibambe. Khuluma kahle naye Cela senzela nje. Thomi uzokunyanyisa Sorry bafethu. Khuluma kahle naye uyayiqala. Ngiya-understand ke lokho. Sacela ukuthi nisebenzise ukukhula bafethu. Asisebenziseni ingqondo manje. Bengasebenzisi bafethu. Thomi usunyanyisa ukuthi uyangishaya awungibambi. Okay, uhlekani i-joke lena mfethu wena. I-joke lena. Ngimabona nje. Nosisi wakho wayefemile Okay, alright. Sisi wami mfethu. Una indoda? Ubuka ikephi manje? Yenzani ngoba? Mhlawumbe ku. Manje uma ubuka mfethu leli qiniso zama ukumenzela lona. Umngane wakho ukuthi umsize ekuthenini ezuza indoda yakhe. Yangakwenzela lo. Kusho siyahlahla empilweni ukumela abafana. Cha. Yini? Qeda ufele. Hey bo. Indoda yakho manje Ukuba une show ukuthi yona. sishiye khona ku. Nginayo ngisho yothi yodwa Phela because lama- ihlala Okay, siswa yodwa. manje mengahle kuthiwa umfica nentombazane kusho ukuthi niyana futhi. Ayisho ukuthi Ngazi kuze kube yini. Hayi, Sobe awukahle. kuyiphi le ntombazane? Indaba zenje. Oqala mina into engibaseleyo lo muntu uthoma umxoxela yonke into ayini into engimxoxela. Kahle ke tshelo Futhi yena uyabhanga ubonile nje nawe opportunity. wena bakubhanga ngisho nanozandile Ah. tshela iqiniso ke mina Zandile. tshela iqiniso Awusuzosho phela sifunda naye sifunda Usuzosho naye namhlanje. sifunda naye Wena wabona- sifunda naye nje Munafi. sifunda Okay. naye Awunomoya. Wena wabona ukuthi ubhanga nozandile, Hayi, wabona kahle ukuthi nje nawe wena ufisa kahle kahle photos. kahle Wabona ukuthi kahle ufisa nje photos. wena Yes, yini into unomona, ekwenzela yona ufuzile. Wenzelani Nosisi wakhe. ngoba ugama nje kuthana ijeze nembobo wena yini ufuzo Okay, alright ke bafethu. Kusebusuku manje. Omakhelwane balele futhi. and futhi Ngale kweyinkinga nokuhlupheka nokuyicangekisa. Kuyomela ukuthi siphume lesiphetho kukho konke okwenzakalayo. Siswami, uyalibona iphutha lakho kuyo. yebo ngiyalibona Uyayibona inkinga usuyifake udadewini. yebo ngiyalibona Eish mfethu. Usisi wakhe akahlangani nezinhlelo zakhe. Cela ngingaphawula. Usisi wakhe akahlangani nezinhlelo zakhe. And manje uyamdinga mawuthi ususeyinkinga. Ukwenzelani lokho mfethu? Awazi nawe ngithi. Siswami. Senesikhathi ngizwana ngithi. Okay. Nazwa nakuqala nobabili noma kanjani? Nasenadodana ngomqondo ukuthi ngibona abafana. Na bese kule industry ukuthi oyedwa kade ayikho into esingayixoxa ayikho into engisixoxa mehleli sonke sisho ukuthi bafethu ke sibhitreyani ngeke size sijikelane sohlala sindawonye yena wakhetha ukwenzani Wanenzela phansi. umbhedo Umphethe khona kanjani? Wanenze hey. Baba komqondo ukhulile uyangidida kwami. Wanenzela phansi umphethe khona. Wow, wena ngani? 16 Mina sengithuswa amazwi wakhipha ngomlomo wakho nje kuphela. Wena ngathi sisi? 17 Oh. 15, 16, 17. Squawk. Uba isbo. Uba isbo. Lokho. Okay. So ngicela ukuthi siye kwisiphetho mayelana nalenkulumo le. Siswami. Khona mhlawumbe ukuxolisa ofisa ukubeka mayelana nephutho lenzile lokuthi udate nomuntu wakho because egcina konke sokhuluma kuze kuyosa. Yabo. Khona mhlawumbe ukuxolisa ofisa ukubeka ubona noma cha. khona Ngilane. ukuthi ngiyaxolisa ukuthi ngidabulane nendoda yakho noma dingakuthandi No, ungajabuleli sisi. Mawuthi uyaxolisa, xolisa into eqondile. Mawuthi awuxolisi futhi, it's okay. Uyahleka mina ngiyagodola le minyango ngibeka iy'nkinga zakho lezo ngifake kuzona uma uzothini bangasezwe lento le komakhelwane
uzothini uyacabanga lokho ngoxolise Ngiyaxolisa Nosipho. Uthuleleni. Yabona ukuthi umngane wakho usisi wakho uyakukhathalela. Ngiyabona. Unendaba nawe futhi. Ngiyabona. Ngaba akekho la, ngaba angifonelanga. Uma nganandaba nawe. Sekukancane ukuthi uthole usizo mfethu noma inkinga. Ulinyazwa manje kuphele kanjalo. Focus mfethu kuloko into oyenzayo. Uyaxolisa ngendlela efanele noma. Ngiyaxolisa Nosipho. Ngiyaxolisa imihla. Okay. So, bengicela uxolise kusisi wakho futhi. Ngiyaxolisa sisi wami. Okay. Ngisazokhuluma nani noma yini. So ake ngiqale ngawe Nosipho ne? So Nosipho, since edlulisa amazwi okuxolisa kangaka kuwena. Mhlawumbe wena enhlizweni yakho ubunaso lesifiso sokuthi umxole ngesenzo sakhe esenzile. Ngoba phela icebo lakho konke sifunda ngama-interview. Nosipho. Sikhona isidingo sokuthi ngixole ngoba naye wakwazi ukuxola ekuqaleni. Ngimenzile iphutha. Kusho ukuthi kahle kahle usuyakholelwa lento ukuthi siphila ngamaphutha. Okay. Jobe. Ujobelile. Khona into ufisa ukuyixolisa kusisi noma yini. Okay. Uthe wake up emihle. Khona ukuxolisa ufisa ukudlulisa kusisi. Kuthi uxolisa. Usondela la camera. Ngiyathanda lawo mazwi. Uma ekugcineni ukwazi ukubona iphutha lakho. So kukho konke okwenzakalile. Likhona iphutha lakho libonayo noma yini. Okay, so akhona amazwi okuxolisa mhlawumbe ufisa ukwadlulisa kusisi noma yini. Okay, ngifuna ukuphinde ngixolisa ukuthi ngikushayile kodwa ngikushayile ukuthi bengingenaso isiqiniseko ukuthi ekamereni ngingene nenzani. Mhlawumbe bengingakwenzi lutho. Ngiyaxolisa ngalokho. Ukuthi ngishaya ngingenabizelo. Alright. Usuxolisile nje. Okay. So ukuxolisa kwakho kusuka enhlizweni noma just ukuthi usufuna ukuthi kuphele udaba. Nangamela kusuka enhlizweni noma. Sakho mfethu. So benisana sisifiso sokuthi ngiqhubeke nakhumngane. Bisanakho ukuthi siqhubeke sizwa nje siqalile. Bami lakhe inside. Ngisanakho ngazini. Okay, so ukhona elinye iphutha seke walenza ngaphandle kwaleyo. Cha ngikho. Okusho ukuthi iphutha lakhe lokuqala. Ingakho ngithathe inyathelo engikazi zokulimaza. Right. Okay. So ukhulume kabuhlungu usisi wakhe. And usisi wakho ntanga niyafunda. I guess mhlawumbe lenze grade 10. Nikhulumeka. Awekho amazwi amama wakhuluma. Into abeyikhuluma beyikhuluma egameni lokuthi usengane yakho. Khona upolice officer ukusho sisi. Ngisumbuza namagama. Ngimthoke. Okay. Khona upolice officer ukusho kusisi. Noma awumazi kodwa uyapolice. Okay. So sisi wami khona mhlawumbe uPaul ofisa ukubuya mayelana nokuxolisa abantu. Ngeke ngisho ukuthi bona abayiyeke ihaba kodwa bengicela ukuthi mengabe bememana kuyohlangana loyo nto lebesuke beyenza cela manje bengamnini ngoba shuthi uzolokhu elenzile iphutha bese phinde ebe nje futhi phinde futhi kube yimina futhi kuphinde futhi ngiphinde ngifonele uShamasi futhi ngimcele futhi ukuthi ephinde futhi ezolungisa nazi inkinga lezisebenza ngalendlela. Angifuni ukuphinde ngiyibone nje into kanje noma ngiyizwe. Okay. Angazi noma isicelo sakhe usisi siyahlonipheka noma. Sizosihlonipha. Okusho ukuthi kuzo zonke iy'nhlelo enizenzayo zokungcola nokukhohlakala. Ngoba phela kahle kahle vele ukungcola ukubhema. Ubhemelana
wayibulala ikusasa umncane usuphelelwe yithemba usafunda i-drug liyawukhubaza umqondo mfethu noma uthatha isinqumo sokuthi uthatha i-drug enye into leyo izokukhubaza kanti impilo yakho yonke konke esikwenzayo akuwukuthi sicabangelile ngoba lethu ukuthi sisuka angeke ngimhloleleke but amakhaya ethi siphuma kona abafana umzali wakho ngoba nje kufundisile uthe ufunda eBrookdale uthe ufunda eMbozane sithi ufunda eMbozane ufunda eBrookdale efunda la efunda khona inkosikazi ufunde eMbozane la usisi ayekho umzali oke wathi ngoba ngithi ngise esikoleni manje ngise ukuthi uyobheka what about ifiso zabazali benu ngoba bekade befundisa zinkulu ifiso abanazo ngani so if nina nizohlangana ukudla idakamizwa abafana bafethu bayafana indoda ayilwele okunye ngizomtshela khona thina ezamajida asithanda intombazane eziqhwaga siyalithanda igwala anginiyali kodwa ngiyalikhulisa cause limancane njengabantu besifazane futhi siyalithanda igwala thina ezama-female ezama-males siyalithanda umuntu ekunikeza indawo yakho ezindoda baby utefele kumina hayi uphuma sini isiqhwaga cela lento eniyenzile ningaphinde niyenze lengane inayo right ukuthi nginqobe nobabili niyakwazi lokho ubongela ukuthi kukwazi ukuthi kufike mina kuqala amaphoyisa ngoba bengakwazanga ukumsiza usho olukhulu lokho kukhona but okunye nokunye sala kutshela ngibona ngoku cela lingithembise usingeniphile ngithinte idakamizwa asingavumi ukanibona mosuthi ungaqala sekwabe sisho vele ukuthi mangiqala ngaqala shona ukuthi ungagcina ubugcina noma ucabanga ukuthi ubugcina ngiyabonga mfethu cela usigcine isithembiso sami amazwi akhe ayafana nawakhe perfect ngiyabonga kakhulu isikhathi senu nokuhloniphana nokubekezelelana nibonge ukuthi sifike uma bengekho umudaba bezoba lukhulu kakhulu futhi asazi umzali bezoreact kanjani if sinihlasela ngomunye ekhaya but okunye nokunye ngiyabonga ukuthi mali sacela ukuthi ngagana mina ningithi hayi ngiyazihanja kodwa kusenani hawu mina into esingijabulisa bafethu iyona ukuthi ngiyakhombisa ukuba mature mfethu ngeke bafethu lokhu nikwebhana njengey'ngane ey'ncane isakhasa ngeke ngalibeka udaba lami ngishawa iflu but thanks ukuthi ngikwazi ukuthi ngixazulule udaba lami cela ukuthi-ke ninifunda ndawonye engabe ngisakwebhana angeke ngiyasiphila okay ngiyakho sicela ukuthi ufike ukwazi uzosisiza ngoba kuthiwa awufikanga awuba le nkinga nayo enzima angoba sixazulana ngoba nenkinga nayo yakuxazulula wavele sisithembisela ukuthi izobambana ebridgini igcobane ngokunendaweni sifuna kuyo yebo lapha ngasesikoleni ebridgini muphumela nje ebridgini ngoba esikoleni akuliwe so vele sisithembisele lokho vele ukuthi uthendayo uzoqhuma nabani bakhe nathi siqhumane naye so sesibonga wena ukuthi uqhamuke sixazulule bese impilo izoqhubeka ish ngiyabonga bese bakhulu lawo mazwi kakhulu futhi nami ngibonisa ukunihlasela kodwa bekuwumsebenzi wami ukuthi ngiwenze sigwema udlame nokubhebhethekisa okuya kuhle emphakathini masibonga nje sithandaneni sibe munye okunye nokunye kuzosizakala I'm sure nasi isifiso sokubona ukuthi impilo ihamba imoto yakho ihamba ithini i-truck ayithini ayiwakho umuzi i-truck ukuthi i-destroy impilo yakho njalo njalo alikho isoke elingayiselanga umakoti kuthiwa bemihamba I'm sure ndazi ifiso nanokuthi nivume
kwakho, uphile impilo yakho, ushaye iy'ndawo oy'thandayo noma engasikhathini ngemoto yakho. Insanga isoze ekutheni, but okunye nokunye ngisuka nje nganibambe izindaba angaze ngifice nisabhizi njengoba besililele. Beselithi niyalala. Okay, sesingiyabonga kakhulu isikhathi sezulu. Thank you so much. Cameraman, siyabonga. Cela usondele kumina mfethu. Cela nje usondele kumina mfethu. Bafowethu, siyabonga kakhulu. Ngibe-surprised kakhulu. Okwenzekile ngiyaqala ukuthi ngingajikelizi kakhulu. Yonke into right silungisa iSouth Africa. Alukho olubi bafethu. Okubalulekile ukuthi justice for lengane. But into esengiyithanda bokunesikhathi nje njengamanje iyabhlida. Kade ibhlida senomelela igazi la. Okusho ukuthi kade ngibale neyithwele ngane. But okunye nokunye ngiyabonga ukubambisana. Ngiyabonga nakwena sisi ukuthi usukumele phezulu. Ukwazi ukuthi umsize usisi. Kodwa nje ngikufiselelayo kuyena ukuthi lezi ndlela zakhe eqhubeke lengane njengoba ede ingane kwasekuqaleni ngayiqala izindlela zakhe eqhubeke ngalezi nasesikoleni ukwazi ukwenza kahle phasi. Okay, uyamthembisa usisi? Ngiyamthembisa. Okay, kuyomele ukuthi ngingihambise ekhaya because kuqhinile ukuyibanga kakhulu. Kuyomele ukuthi ngihambise ekhaya. Ngisacela ukuthi nje ngilinde kuma-stepisi la bezofika ukuhamba nabantu abazongiphatha nokwenziwa right. Okay, ngicela ngingahambi kakhulu because ngizobeka endlini yazo. Okay, eyo bafowethu uShamasi uMkhwanazi uMwelaso Ntombi kwale Nkosi. Bafowethu sisendaweni yasohlanga sizolungisa size sifike la kuwo. Munenkinga bese ukuhlala nawo mfethu, speak out sizokusiza. Ngisho athi yiluphi uhlobo lenkinga ngale uthi umjolo kuphela. Baningi mfethu abantu abangakwazi ukuthola usizo ngisho beya ey'ndaweni zikahulumeni zomthetho. Ikhona for wena. Cameraman, ngiyabonga kakhulu. Usizwe mina.